Ezibuhlungu engikuphathele zona zime kanje. Isililo kubulawa ingane yomfana, yashisa yaqotshwa yaba ngamaphisiphisi. Mbukeli angibingelele kanti engikuphathele zona kuleli hora zime kanje. UKhaya Siyasa oneminyaka engu-12 ubudala uphume ekhaya izolo ntambama ayodlala nabangani bakhe. Kube ukuba akaphindanga wabuya, kanti ubese watholakala ekuseni ngakusasa esebulewe walahlwa endaweni kaDoti enqunywa amaphisiphisi, umlenze owodwa nengalo bekungekho. Emva kwalokho bese ebhunqiswa ngomlilo umzimba wakhe wonke. Mbukeli bekuyizona-ke lezi ebengikuphathele zona kuleli hora. Bekuvo lakho comment section mayelana nalolu daba olubuhlungu kangaka. Ngizokubona kwenye video elandelayo sengiphuma kanje. Usale kahle.